Lesike izindaba z1KZNTV uyifundela usamukeliso Nqulunga angikubingelele mbukeli nazi-ke ehamba phambili osukwini namhlanje. Uqokwe ngokusemthethweni owelika Mthaniya bavelile abasolwa ngokubulala eThekwini kanti umphakathi ufuna isipendulo ngebhulohole esigidi. Usaqokwe ngokusemthethweni esikhundleni sokuba Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal Unomusa Dube ongeneke kulandela ukusula kukaSihle Zikalala. uDube ufunge namhlanje kuhlelo lweshamthetho sesifundazwe behleli eMoyi River. Uhlule imbangi yakhe ephakanyiswe iqembu le-DA uMabatho Tembe kanti amaqembu aphikisayo ele-IFP kanye ne-EFF aqokeke ungasukumi ayovota abenanela-ke ngesikhathi kumenyezwe amagama abo kepha-ke angayokuvota. Uqokwe ngokusemthethweni Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal Unomusa Dube. Lokhu-ke kwenzeke emcimbini waso keshamthetho saKwaZulu-Natal obuwenzeka khona la esikhona eMoyi River ngaphansi komasipala Impofana. Okuseqhulwini-ke akubalile-ke yena Undunankulu Dube uthe ukuhambisa izidingo ngqangi emphakathini okubalwa-ke amanzi kanye nogesi. Kuyinkolelo yethu ukuthi ziningi indawo lapha eKZN ezingenawo amanzi, ezingenawo ukuthuthwa kodoti, ezingenawo ugesi kanye nezinye insiza ezidingakala ukuthi zibe khona. Kuyinkolelo yethu futhi ukuthi ukungabibikho kwalezi zidingo kushaya kakhulu abantu besifazane ngoba uyena umuntu wesifazane kufanele ayolanda izinkuni uma ngabe kufanele kuphekwe la ekhaya. Uyena umuntu wesifazane osala nezingane okufanele enze isiqiniseko sokuthi uyaphuma emsebenzini uyabuya uza la ekhaya uzosebenza. So uma ungekho ugesi kuba nzima kubantu besifazane ngoba kuba mnyama endaweni bangakwazi nanokuphepha ngendlela okuyona yona. Siyenza isiqiniseko ke lapha ukuthi sikwenzile esikhathini esidlulile sisasemnyangweni waka Local Government and Traditional Affairs sakwazi ukuthi sikhave indawo eziningi ngogesi namanzi nokuthuthwa kwendle. Kuyinkolelo yami ukuthi namanje sizokwazi ukuthi sikwenze lokho. Ephawula njengoNdunankulu wokuqala wesifazane KwaZulu-Natal selokhu-ke elakuleli lathola inkululeko uDube uphawule kanje. Kuyinkolelo yami ukuthi abantu besifazane bayakwazi ukwenza umsebenzi futhi uma ngabe benikezwe umsebenzi bawenza ngendlela okuyiyona yona futhi nangendlela abantu abaningi abazojabula. Ngibonile abantu besifazane benza izinto eziningi bekwazi ukondla imindeni, bekwazi ukuthi babambe imisebenzi emincane ngaleyo mali encane abayitholayo bakwazi ukuthi bondle umndeni, abantwana baye esikoleni, abantwana bakwazi ukugibela bathola nama uniform. So ngiyacabanga ukuthi kuzokwazi ukuthi uma ngabe sibambisana nazo zonke inhlaka zabantu besifazane kakhulukazi njengoba sizizwe sithobekile kakhulu ukuthi abantu besifazane even nolusha libona ukuthi amathuba abo nawo aqhakazile nabo kusasa bangakwazi ukuthi babe ngabaholi ngoba nangu umuntu wesifazane esekwazile ukuthi naye abe ngumholi. Natal accept the Democratic Alliance. It was sidelined today. It was put where it belongs. Because I think people are starting to say that Democratic Alliance is not a future for our country and for our province. We are grateful for all parties that voted with the ANC. Others voted openly, others voted in silence, which is good. We really don't take their support for granted. We will continue to work with all parties going forward in the leadership of KwaZulu-Natal and changing the life of the people of KwaZulu. General mandate to remember that people vote. Abantu bakwaZulu-Natal bavotela ukhongolose ngokwemanifesto nomgomo wawo, then imandate iyodwa, imandate kakhongolose yemanifesto kuzoqhubeka noku-implement imanifesto kakhongolose ngoba iyaqala ngo-2019 iphela ngo-2024. Namaqembu aphikisayo aphawulile-ke ngokuqokwa kwakhe uDube esikhundleni sokuba Undunankulu. Sikhulume naye-ke umengameli we-IFP uVelenkosini Hlabisa kanye naye umholi we-DA KwaZulu-Natal uFrancois Rogers. Iqembu le-IFP liyamemukela uNdunankulu omusha umhlonishwa Unomusa Dube njengoba ngishilo ngenza umyalezo esishamthetho. We are going to hold her accountable. Yena nongqongqoshe bakhe sizobenza bachaze ngesente elisebenzile sizobe siyiso lomphakathi waKwaZulu-Natal ukubona ukuthi izidingo zabantu bakithi kule minyaka emibili
ziyakwazi ukufezeka. Okuyishwa ke umama Unomusa Dube Ncube ukhethwe njengondunankulu, uzobe ngaphansi kwakhe kuyikomiti elimphethe politically. Ayisebenzi ke lento ngesingisi. She is a compromised premier. The DA was the only opposition party that put forward a candidate. And we would have hoped that the opposition would have supported us in a block. Indeed, they didn't. The majority of the opposition abstained, which must also be a slight worry for the ANC, because if you look, there are 80 votes in the House. They only received 45 of the 80 votes. So that almost tells you what's to be expected come 2024. But obviously from Unomusa Dube being elected, we congratulate her on that election, and we just trust that she will start dealing with economic transformation and building a stable economy, and also ensuring that we create jobs so that we can deal with the scourge of inequality in our province. That's critical, and if she focuses on that and works with the opposition, we'll certainly work with her. But you know, experience in politics tells us the ANC is a bit like a broken bus. You might change the driver, but the bus remains broken. So time will tell. Kanti imbukeli kuphindeke kwaqhubeka njengoba besazi ukuthi ke izinhlelo bezimbili namhlanje bekuyikona lokho kokufungiswa kwakhe undunankulu kanye ke nako ke lolo ke luhlelo lweshamantheso saKwaZulu Natal lapho ke usomlomo wesifundazwe kaZulu Natal uNontembeko Boys ebehlangene ke nabesifazane ke kuhlelo kuthiwa ke iParliament labesifazane. Kanti ke okunye ke obekudingidwa khona la kwiParliament labesifazane bekuyizingqinamba ezihaqe bona ke abesifazane okubalwa ke ukungalingani amathuba emsebenzi kanye naso isihlava sondlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngiseMoyi River. Induna yesigodi sakaSilwane ngaphansi kwesizwe sakwaMadlala eReyinkonyeni uBhenkosi Mpele uthi ke bafuna izipendulo kwinkampani abalethelwa yona ngonyaka odlule ukuze ke ibakhele ibloho eladla u11 million amarandi ukuze ke kube yimanje aliphelile futhi nayo ke inkampani kade yahamba endaweni. Umpele uthi ke kubakhathaza kakhulu ukunqanyulwa kwamapayipi okwenziwa ile nkampani okuyimanje ke banenkinga yokuthola amanzi. Umphakathi wakuward 15 esigodini sasemvuzana ngaphansi kamasipala eReyinkonyeni usukhale ngebloho abathi lokhu laqala kuba nenkinga ngonyaka ngo29 okuze kube imanje alikaze lize liphele. Lo mphakathi okhala ngayo kakhulu uthi kwakhiwa kwaleli bridge kwabanikeza inkinga ngoba kunamapayipi amanzi anqanyulwa okuze kube imanje baphila ngamanzi abawakha emfuleni. Sinayeke la umama uMphathu naye ozosilandisa kabanzi ngezinye zeinkinga babhekana nazo njengoba kulona leli bridge kuphinde kuhambe nabafundi. Mawami siyakubingelela kwenzakalani kuleli bridge? Ngiyavuma abantu abami la kule bridge kuwela abafundi kuwela abantu abagulayo abafundi mabe esikoleni ke manje sesinenkinga enkulu ukuthi kufanele mina engingala uma abafundi beqhamuka ngaphesheya kufanele ingane zimemeze saqhamuka phezulu amanzi egcwele kufanele ngiphume neketango mina ingane ngijikele iketango ibophe eswini bese ngiyayidoza iphumele ngaphesheya zoze ziphele lezo ngane. Manje nami sengigugile ngeke ngisakwazi ukwenza lokho sengizoba necala naNkulunkulu ngoba kuzomuka ingane zabantu. Sesidinga ukuthi ke manje ubani ongasisiza ngoba nali bridge lethu liseli kanje ade belakha manje sebephinde balishiya bahamba sebethuthile yonke into yabo bahamba nangu nomfowethu secishe wamuka la uNdodana kulona. Ngiyabingelela kakhulu lihlelo namhlanje ngiyajabula ukufike abantu abasibhekela lesimo esibhekene naso. Impela mama nje ekhuluma nje uqinisile ngale lidaba ekhuluma ngayo. Inkinga yilo kumuka leli emfuleni. Ingane even noma kulusuku olunanga ngikhohle umama nje besho nje. Kaya ngasazi sihlangabeza ugazi lami ebuye emsebenzini. Kwapho nje nefanele siwele ukulekela kwabanzima cishe wamuka thina. Khona manje salala ngaphesheya. Engeke yenze isento ngiyasosoyenza. Mhlawumbe silungise bridge ngaba ngcono. Thona uwacishe wamuka. Impela kunjalo nokhuluma imfowethu ongekho lo sasimana sizohlanza usisigapheshe komfula. Asibanga sakwazi ukubele emuva. Ngifisa ukuthi kwenzakaleni. Mhlawumbe labantu abangelele kwezemigaqo mhlawumbe ngehlamba ngasiza ngoba umasipala wethu ubona ngathi usiyekelele kahle. Kuba namanzi ngibona indaba amanzi sisirila amanzi nemvula. Nalo sondla ayakho alungile amanzi nje. Ilungu lomphakathi lithi imvula uma inethe ngamandla kule ndawo
kuyaphoqa ukuthi behlehlise ngisho imingcwabo ngoba izimoto azikwazi ukudlula kuleli bhuloho. Asikhona ukulisebenzisa leli bridge because kunezikole ngale ngaphesheya ingane eziningi zifunda ngala kulezi izikole ngaphesheya ekliniki lingale ngaphesheya so kuba nzima kakhulu if kukhona umuntu ogulayo kumele ukuthi ethwalwe ngale imoto ezomthatha ime ngaphesheya and then ukuze ekwazi ukufinyelela ekliniki even izingane ezesikoleni zihamba la zinqamulela ngeenyawo zihamba phezulu kwamapayipi so kuba nzima kakhulu kona magneta because ipayipi liyashelela ukwazi ukuma kulona okanye uhambe kulona ube neshow ukuthi usafe so kunzima kakhulu iyasiphazamisa kakhulu indaba yalento because ayisaqhubeki akusakhombisi futhi nanokuthi ikhona into ethembisayo ukuthi isazoqhubeka. Induna yendawo ithi ifuna izimpendulo kwinkampani ebizwa ngokuthi Imbewu eyathulwa kwisizwe sayo ekutheni izokwenza leli bridge kodwa yagcina ingakwenzanga yaqephula namapayipi amanzi yajike yathatha izinto zayo zokusebenza yabaleka. Nako-ke Imbewu siyishiya le ndawo ingayiqedile nabasebenzi bengakhokhelwa ngendlela uma kuthiwa bayakhokhelwa imali yabo ayipheleli gcina sebehlulekile ke njengoba nibona kunje bahambile bathatha konke okwabo okumanje ngazi noma abasebenzi bakhokhelwe nodwa ngisezwe izinkulumo zikhulunywa ukuthi bazokhokhelwa kodwa ke ngakusho siyaqala la esizweni sakaMadla ukuthi mekukhona umsebenzi owenziwayo ungapheli njengalo owenziwe Imbewu uyawushiya nje njengoba nibona kunjena nje qhamuka sebesilethela amaphoyisa la esezothatha imshini kaMatiwane basala abasebenzi bengakhokhelwa sonke ke lokho kuyasixaka somphakathi walesigodi sakaSilwane obikaSilwane la into esiphethe kabuhlungu ke ukusebenza kwabasebenzi bangakhokhelwa. Umnyango uthintwa awuthulakalanga ukuphawula ngalolu daba. Kodwa bokhosibisi ehibhadini erenkonyeni. Izisebenzi zenkampani yonogada imafoko eRichards Bay zibhikishe zavala thaqa amasango enkundla ezemidlalo uMhlathuze Sports Complex enyakatho nelikaMthaniya. Lezi izisebenzi bezithukuthele eziganuni wabo zikhala ke ngokungaphatha kahle kule nkampani njengoba ke sekuze kwaphela izithuku eziyishumi zingawatholile amaholo okuphela kwenyanga kaNtulikazi. Omunye walezi izisebenzi uMbuso Mtshali ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV uthi ke sekuneminyaka eminingi baqala ungagculiseki ngenqubo yokusebenza kule nkampani uqhuba ngokuthi ke uMasipala uMhlathuze kumele ke uyixoshe le nkampani. Isisebenzi semafoko kuyinkampani yonogada uMbuso Mtshali uthi selokhu baqala ngonyaka ka2018 ukuba nezinkinga kodwa bengalitholi usizo. Inkinga enkulu iqale 2018. Saqala saba neyinkinga udu singasizakali ndawo. Namhlanje sikuze kwafika la ukuthi sivale khona amasango azo zonke izindawo esisebenza kuzo saze saba la. Umtshalo ukhale ngokungaholelwa kwabo sekuthathe izinsuku eziyishumi wabese enxusa uMasipala uMhlathuze ukuthi awuyixoshe le nkampani njengoba isola ngokungenzi kahle. Njengoba kuqale qale lenyanga le asiholile total. Asiholile mawubabuza ukuthi why singaholi bathi kusasa ngo12 ngo4 kusasa indaba iqala kuphi iqala kuMhlathuze akaxoshe ikhampani ene corruption engayenzi ikahle kubasebenzi. Omunye wezisebenzi zemafoko usabeliwe Yimba uthi akazi nokuthi uyolalaphi namuhla njengoba umnikazi wendlu waqashe kuyo esemxosha ngenxa yokungakhokhi. Njengoba ngilana mina kubhlungu angizazi nokuthi ngizolalaphi. Angizazi nokuthi ngizolala ngidleni kubhlungu okwenzakala kithi ngilele phandle uma stand ungikhiphile emqashweni because angirentile i-due date yami yokurenta ngey1 fanele ngibe sengirentile kodwa angirentile. Kanti uBongani Gina ukhulumela uMasipala uMhlathuze uthi zifikile izikhalazo zalezi izisebenzi ezindlebeni zikameya ube eseqinisekisa ukuthi lolu daba lusezithebeni zabaphathi bomkhandlu. Singaqinisekisa ukuthi udaba lokukhala kwabasebenzi abaqashwe i-service provider eqashwe uMasipala ikakhulukazi laba ababhekelele zokuphepha ama-security selifikile kumeya kumhlonishwa umeya igaba udaba lokungaholeleki kwabasebenzi ngendlela uyawenje ukuthi ngathi umholo wabo wangoJuly obekumele bewuthole ngomhla ka31 abawutholile
lolo daba lomkhathaza kakhulu kumeya ngoba umasipala ungaqinisekisa ukuthi uyikhokhela kahle inkampani ngaso sonke isikhathi mekufanele uyikhokhele uyayikhokhela kahle angeke ngene na manje einyathelweni nizothatha umasipala kodwa khona umasipala uyacubungula udaba uhlangene neteam yakalegal kanjalo neteam ebhekelele ukubheka iperformance yawonke ama-service providers ethu kodwa khona isinyathelo sothathwa ngoba asifuni ukuthi igama lamasipala ligcine seningcola ngenxa yabanye esisebenzisana nabo ama-service providers umasipala osebenzisana nawo. Ezindabeni ze-1KZN TV ngingumqondisi Myeni ngibika ngise-Richards Bay. Asike sithishelele ey'tolo sizobuya siqhubeke nendaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze-1KZN TV nazi-ke esithi ihamba phambili namhlanje. Uqokwe ngokusemthethweni owelika Mthaniya bavelile abasolwa ngokubulala eThekwini kanti umphakathi ufuna isipendulo ngebhulohole ezigidi. Inkosi yesizwe sakaMadlebe empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal Usengundunankulu uthi-ke unethemba lokuthi njengoba sekubekwe induna yesigodi sasemanqumfini kuzoba lula-ke kakhulu kubantu besifazane balesizwe nezinye ukuthi bakwazi ukubika amacala odlame olubhekiswe kwabesifazane kanye nezingane. uZungu bekhuluma kanje ngenkathi-ke kugcotshwa induna uSihle Zungu yesigodi-ke samanqumfini eNewtown ngaphandle kwelokishi iNgwelezane. Ukugcotshwa kwenduna yesigodi sasemanqumfini ngaphansi kwenkosi yakwaMadlebe empangeni enyakatho nesifundazwe kubheka ukuthi kusize kakhulu ekulwisaneni nesihlava sokuhlunyezwa kwesifazane kanye nezingane kule ndawo kanjalo nobugebengu obudlangile kule ndawo. Lokhu kudalulwe inkosi yesizwe sakaMadlebe Usengundunankulu ngenkathi kuqhubeka umcimbi wokugcotshwa kwenduna lesi sigodi uSihle Zungu. Njengoba kunjena nje abesifazane bedlwengulwa ngapha nangapha umsebenzi wayo ukuthi ikwazi ukubikela amaphoyisa yenze konke njengoba nobugebengu bubhilitile kule ndawo nontshontshwa kwemfuyo nayo kuningi okukhona lapha. Ngithi namhlanje ngiyethemba ngoba sengiyibekile induku. Induna ebigcotshwa iveze ukuthi yayiqonda inselele ebhekene nayo njengoba ithathe lesi sikhundla sokuba yinduna yendawo. uZungu uthi okumhlalele uhola umphakathi ngeqiniso ngaphandle kokwenzelela phinda fake iziyalo ezakhayo emphakathini. Ngiyayiqonda incinto zembhekene nayo ngoba mawuyinduna fanele ungabe induna yomuntu kepha fanele ube induna yabantu. Mawuyinduna fanele abantu bengene emzini wakho bafaka abantu. Ngabo omncane ngabo omdala bonke fanele belingane kuwe. Futhi okwesibili fanele abantu bathanda abantu. Awukwazi ukuphatha abantu ungabathandi abantu. Awukwazi abantu ungabathandi ukubalawula. Kwesisikhathi bakhona abantu asibaphethe ukuthi abafuni ngisho ukuphatha. Ngisho ngeza ngokuhle uze ngokunjani kodwa egcineni umuntu fanele umnike imiqathango yamagama ukuthi makunje kulomhlaba esiphila kona akuhambi kanje. Ubuholi bomdabu buthathwa njengomgogodle kuholweni komphakathi njengoba bunezwi ekuthathweni kwezinqumo nasekuletheni kwezidingo zomphakathi. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo empangeni. Owesifazane okhubazekile wasendaweni yaseNdwedwe ongomunye abahlomule ngomfundaze eqenjini le-IFP uNosipho Mfeka uthi-ke nakuba isibonelelo sikahulumeni sidlala indima enkulu ukubaphilisa kepha-ke kabakwazi ukwenza konke ngaso. Umfeka usho kanje ngesikhathi amukela umfundaze wokuzicwala yena kanye nabanye ababili abahlomuliswe yiqembu le-IFP ngenhloso ukuba bakwazi-ke ukuqala amabhizinisi abazokwazi ukuziphilisa ngawo ukubungaza-ke inyanga yabesifazane. Banyelwe iyona esandleni abesifazane abathathu abaphila nokukhubazeka ngemumva kokuba iqembu le-IFP libagixabeze ngomfundaze ozobalekelela ukufundela ukucwala ubuso kanye nokuwotawota njengendlela yokubalekelela bakwazi ukuyiphilisa. Omunye wabahlomulile uthi-ke lokhu kuzomlekelela angaphenduki ukhangezile. The opportunity le esithole la today it's going to help me a lot because sometimes
umuntu mayibona umuntu oku-wheelchair noma kwawena mangabe uyicabanga ngoku-wheelchair uyawucabanga ukuthi no mhlambe sekuphelile I will not be able to do this and that kodwa le opportunity isinikeze ithuba lokuthi nathi sibonakale njengabantu emphakathini sihlonipheke engathi umuntu maye kubona athi lokho kube naleso sithunzi leso ozoba naso engifuna ukudlulisa kuwo wonke umuntu osesimene njengathi or disabled but able ukuthi being disabled it's not the end of the world ziseningi izinto osungazenza as long as wena nje uzitshela and akusuke ngaphelile umhlaba phela kumele uqhubeke nje ubheke phambili. Njengoba elakuleli lihlinzeka ngesibonelelo abantu abakhubazekile laba bathi ke inkulu indima isibonelelo esiyidlalayo njengoba bethatha yona le mali bayithuthukise ngayo kepha basabhekene nengwadla yokungabe bekho kweyinsiza eyisesimeni esamkelekile kubo. One i-challenge ekhona like angithi yabo mina nawe wena ungaphuma manje uhambe ufike ugibela i-taxi angeke uzube nankinga but mina like kunento yake yenzeka before ngake I was attending isibhedlela ngathi ngithi ngigibela e-taxini lo driver wakhuluma boyigama elibhlungu ukuthi asina uzogibela lapha kwasinathi space sokubeka lento yakho and ngaleso sikhathi ngangade ngihamba ngedwa kwafika lokho emqondweni ukuthi makuthiwa mhlambe nginomali ngabe ungamukelile ngagibela if maybe we can get i-transport esi-accommodateayo maybe endaweni saziwe ukuthi sibangaka like njengoba samba hospital appointment kwazi ukuthi mhlambe endaweni sibangaka sinama dates ama-appointment kube naleyo transport leyo ezokwazi ukuthi sisize ngalezo sikhathi because akuyona yonke imizi enemndeni eneyimoto eminye ayinayo imndeni eneyimoto so sometimes you have to ukuthi ugibele leyo taxi even though wazi ukuthi no angikhululeki mangabe ngikuyona. Njengoba kuyinyanga yabesifazane umholo we-IFP okunguyo onikezele ngalomfundaze uthi kubalekile ukudala amathuba omsebenzi ngayo yonke indlela ikakhulukazi njengoba elakuleli libhekene nengwadla yokwantuleka kwawo. Mabe phuma lana bazophuma sebekwazi ukuthi babe nama client azofika kubona sebengayikhulisela ke ibusiness labo lithuthuke libheke phambili. Siyakholelwa kubantu besifazane ngoba bazinsika zomnotho bazinsika zemndeni bazinsika zemphakathi. Leli thuba balinikeziwe bazisholo bona ukuthi bazolisebenzisa ngokucophelela beliphathiswe kwezikhali zamantungwa batraine baze baqede bese bephuma boyisungulela imisebenzi yabo. Uhulumeni wethu ke kufanele ukubeke enze okufana nalokho angagcini ngokukhuluma njengoba izwe lakithi likhungethwe isimo sokungasebenzi kwabantu abaningi ikakhulukazi intsha nabantu besifazane. Kufanele ukuthi masigubha usuku lwabesifazane siligubhe ngendlela yokubathatha sibayise phambili labo abangasebenzi sibathengeze amathuba azobavulela ukuthi bakwazi ukuzisebenza ukuze bakwazi ukuphilisa imindeni yabo. Ncube.Batelekele kube kuntomkhona Mvubu ngisithekweni. Asiphinde sithi shelele etolo sizobuya futhi siqhubeke nendaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke ebesithe sihamba phambili. Uqokwe ngokusemthethweni owelika Mthaniya bavelile abasola ngokubulala eThekwini kanti umphakathi ufuna isipendulo ngebhulohole esigidi. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lu-16.57 maqhathaniswa nedola laseMelika libo R20.03 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo R16.92 maqhathaniswa ne-euro ase-Europe igolide lona libo $1,790.35 i-ounce kutholwa ngahluziwe wona $96.31 umphongolo. Asibheke ke engosini yezemidlalo. Iqembu elisha esigabeni se-DStv Premiership Richards Bay FC likwazile ukuthola iphuzu elilodwa ngenkathi ke libhekene neMarumo Gallants emidlalweni ke ophele zibambene ngeqanda ngapha nangapha eKings Wellington Stadium eMlazi.
Leli qembu ke kuyimanje linamaphuzu amane alikahlulwa ke njengoba lisadlaleke imidlalo emibili. Kuzokhumbuleka ukuthi iNatal Rich Boys ibhaqabule kabuhlungu iGolden Arrows kokuvula ngamagoli ke amabili eqandeni. Umdlalo olandelayo weRichards Bay FC izokwamukela ke iSekhukhune United komgqibelo ligamenxe ihora lesihlanu. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyibeka la bese kuphathele zona osuku namhlanje. Mina nawe ke futhi asihlangane ngesikhathi esilandelayo. Sale kahle emakhaya.